Umqeqeshi weKaizer Chiefs uNasruddin Nabi usaveza ukuthi iqembu selizosebenzisa iqhinga elisha lokuhwebelana ngabadlali eligxile ekusayiniseni abadlali bangaphandle kwaseNingizimu Afrika. Lesi sinqumo siza ngemuva kokubhekana nobunzima bokusayinisa abadlali abaseqopheleni eliphezulu abaqhamuka ku-Premier Soccer League. UNabi ukholelwa ukuthi isikwadi esikhona sidinga ukulungiswa futhi usevumelene nabaphathi beqembu ngaleli qhinga elisha. Ugcizelela ukuthi kuzogxilwa kakhulu ekusayiniseni abadlali abahambisana nohlelo lwakhe nakuma-game model kunabadlali abanamagama. Lo mqeqeshi uvumile ukuthi unesisekelo sabadlali abahlanu kuya kwabayisithupha kuphela abahambisana nesystem yakhe kanye nemodeli yomdlalo, futhi udinga ukwengeza abanye ukuze iqembu liphinde liqhudelane. Unethemba lokwengeza abanye abadlali ababili noma bathathu abaseqopheleni eliphezulu ewindini elilandelayo lokuhwebelana ngabadlali, kodwa uyaxwaya ukusayinisa abadlali abaningi ngoba lokho kungase kuphazamise ukusebenza kweqembu. UNabi ubheke ukulinganisa isimo nabadlali abaseqopheleni eliphezulu. Akholwa ukuthi kuzoba isiqalo sempumelelo yeqembu. Ugxile kwakheni iqembu elizokwazi ukuqhudelana nabadlali abahamba phambili futhi uzimisela ukubheka ngale kwaseNingizimu Afrika ukuze athole abadlali abafanele.